Hawu. Mshana, akukancane mshana, yabona ngiyabona ngasiphilelane mina nawe. Kukhona okumele inyakaze phakathi kwami nawe. Ngoba ngeke phela wena. Kulungile ngizomtshela umama zonke lezi zinto ozenza la bese ngiyaphindela emumva. Wathi wena uzongifunela umsebenzi la. Awushongo ukuthi uzongicelisa amagceke. Mina ngifundile wena uthi unamathenda ungicentisa amagceke amathenda lawo. Uzosalako wasebenza wedwa-ke loo magceke lawo angizelanga loo nto leyo mina. Umsebenzi nje lo msebenzi wezandla. Usebenze, salako usebenze. ISouth Africa yonke la senza umsebenzi wezandla manje. Wemshana. Suka. Bengifuna ukufundisa ukuplamba mani. Woza lana kuningi engizokufundisa kona mina. Mshana. Wemshana. Ungayenzi lento lo icabanga ukuyenza. Ungayenzi. Ngiyageza la. Ade usebenza nangamathuluzi ami. Amathuluzi arentele. Ufuna ngisebenze Alikho ngabani? ithuluzi eliphuma lingarentele. Ufuna ngisebenze Eliphuma ngabani? mahhala. Khokhela amathu uhamba ungagqokile kanje ukuthathele lezi zinto. Bengihambe ngiphethe la ngihamba. Wafika nakho. Hayi. Ni beka lapha ubuye nemali yami yalamathuluzi. Angithi Hayi, awufuni- imali awufuni awuyithola. ukuthenga ubhiya wena. Angifuni Imali ngisixabenele ubala. Ngena ugeze la. Hawu mashonisa ngilekelele. Ngilekelele. Mashonisa ngilekelele. Hey. Impilo yami ngasipho. Wemshana. Mshana. Oh. Hawu, mshana. Malume. Ufuna uthathe ethi wenza lento. Yini malume? Le engiyibonayo ukuthi ade wenza yona. Hayi, yashisa. Mshana, mani mshana. Shisa kanjani ilanga nofasileni lapha nani nami. Mshana. Lento engaze ngiyenze mina nami. Hayi, yashisa. Kuye lento ngaze wena mshana uyayenza wena. Wamshana. Bulawa. Uyabona nje uma uyisulu usula ngani? Hayi, thola. Wemshana mana wemshana. Ah mshana mfana wenzile mshana. Le ndlu lena mengibiza nabadala ngibiza abaphathi. Isebesewe le ndlu lena. Mina ngiwini kusho ukuthi ebholeni ngenxakho. Mengibheja ngiwini. Ingenxakho. Uxolo malume. Mshana. Yashisa. Mshana lalela. Ngiyakudikila mshana. Ngicela uze la. Ukhiyelele uqala endlini. Phuma la, phuma. Phuma. Ukhiyele wenzele phuma. Phuma. Echachombeni Phuma, phuma, siyaphila phuma. noma kunzima kusha ama Ngishile mntanami. Awu ngishile nje. Hawu yithi amajongo madoda. Ha! Azi hey usiyami angaze ngibe happy kanjena empilweni. Mani mshana. Iyona ndlela usisi akufundise ngayo le ukuthi ungangihloniphi kanje. Hawu malume. Le ndlu sasiyibanga siwumphakathi lana wena uzothi isitolo. Indlu le ngilala kiye lana. Awungene lana uye kungibhedela ubeke phansi isikhwama lapha uze la. Ngizokufundisa imithetho yalapha. Umnsizwa kuphilwa lapha ke ngena lapha ngaphakathi ubeke isikhwama uze la. Ungabulali lapho. Siningi izinto. Ah man, ngithethisi. Woza, woza, woza. Amthathe thathe ikesi mshana mana. Thatha ikesi. Thatha ikesi lapha uze lapha uhlale lapha phansi. Ngikuthethisa, ngikuthethisa. Hlala lapha phansi, hlala lapha. Hlala lapha. Ngifuna ukuthi nanelanga. Lalela. Konke Mana malume. Mana malume. Mana. Mana malume. Lalela, yabo. Mana malume yini manje? Yini manje? Konke konke lapha. Yini manje? Ngena, ngena. Mina lento esho angiyazi mina lento esho. Uma uthi kunomfana omncane nginendoda encane. Ayikho indoda encane la. Umshana wami ongivakashela, hayi ukuthi indoda encane. Oh, usukuzenza serious wena nyanya. Oh na ubheya uphuza ubheya wena ungixoxele wenze njani nengane encane aba hey wena. Awu cha nazo. Awu. Uba athathe phuma naleli kesi. Eh? Uyekela. Lalela. Into engifuna uyazi kahle kahle ngizokunika ama rules la endlini. Imithetho ngesintu. Number 1. Yes. Asilali la endlini. Yezwe emini nje asilali endlini, sihlala phandle sonke noma siyahamba siyophanda imali esisho. Siyezwana lokho? Kanjani manje malume? Kanjani? Wena ufuna ukwenzani? Ufuna ukuhlala lana emini? Uyabona endlini incane kanjani? Ungahlala uthini kushisa kangaka le ndlini? Noma kusho ukuthi wena ufuna sishayisane ngequba khona la emini yonke? Ngeke kwenzeke lokho mshana. Yebo lento la isuku le. Wesibili wena. La wena. Yebo. Yebo. Man, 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 uzoqaza, uzoqaza, man. Man, uzoqaza, man, uzoqaza. Mshana, woza mshana. Man, uzoqaza. Khuluma phela man. Send that phone. Send that phone. That phone. That phone. Send that phone. Mshana. Boss, that phone. Hey, step, step, step. Man, ifuna. Yebo, hey. Ifuna mshana lena. Ifuna mshana lena. Lalela wena. Hey, uzosala uzoza ekhaya izolanda lokho zakhe. Simkhadi yakho, sizwana? Mshana. Thola. Wena mshana. Yena uyadubula lo. Angisho ku. Angisho ku ngikhulumela umshana. Wena mshana usageza. Bese malume. Sag. Ngeke malume ngeke. Usageza. Angizulale la. Usag. Malume nangu umsebenzi. Uyabuya. Ah! Uyabuya. Nangu buya. Yeah, angisho kuwe ke. Hayi angisho kufuseka, angisho ku. Hawa ngisho ngikhuluma nalo. Malume uzongiphatha nabantu. Yazi ngisaba ukuya. Ngizokhuluma angikhulumi nawe. Ngikhuluma lapho mntana. Utangene mina ngibe ngidlala. Cha beyabazi umoya. Beyabazi. Hayi mina bengidlala. Uzozuma uzozuma sengikhokha bese goli. Bengidlala, bengidlala mina. Bengidlala futhi. Yeah. Wena bani uzolanda simkhadi yakho iboli. Yabona usempilweni Into yona. esingifake kuyona. Yes. Athi kumele nathi kumele siyo Ngazi ngangisuke yini ngithemba amangakho kodwa malume. Hayi amangani nalo bhiya sengizowuphuza ngedwa futhi. wedwa. Hayi ngeke, ngeke. Uzolala futhi uzolala endleleni wedwa, uzolala Hayi emgwaqeni ngeke, wedwa. ngeke. Ngizofonela umaphe le mumba ngisho ukuthi uyangivalela. Vele mfonele yazi uma kuyena simdingayo kule situation esine. Asena Uyazi ukuthi phone, ufonela asinayo phone. Uyazi ukuthi Yiphi ifoni esinayo? Hawu, Yeke, nami malume. uzonginyanyisa. Yiphi ifoni esinayo? Hawu uzonginyanyisa wena. Yiphi so okay. Njengamanje sizosabhebha ngani? Malume umdala kodwa. Ngimdala ngidalile. Sek. Yini into engizoyenza? Kodwa phela Hayi, kuphi? ngeke malume. Akuphi yani. Uyangibopha phawu. Ah, awu. Uthatheke ngoba umdala. Uthatheke ngoba umdala. Ngangidlala ngaphuzi mina. Hayi kulungile phuza. Awudingeli. Hayi hamba yena. Lamantu ukudliza akhona asela wodwa. Angabe uzowashera noma. Hayi hayi. La yena bye. Adle na ngoba mhlawumbe kuzofika omunye umashonisa ezofuna wona athathe wona ngoba usudayise ngefoni yami. Bye bye. Ukuthi uzolala phi? Angazi. Lungile ngizofona kodwa. Angazi usesefoni. Ngizofona kodwa. Angazi bye bye. Wena mfowethu angazi ngayichaza utshwala mfowethu mina ngazi khona into ebiyenzayo ngaphakathi kimi bangikhulisa nje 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 ibona manje angeke ke ngiyeke into yabo Hey. eyangikhulisa Hayi ngeke. Nyanya usukudlala ngempela mfowethu. ngiyaqaqaza nokuqaqaza kuyazi Nayi impilo yakho mina ngiyazi Yazi ukuse- usele umshana ukuthi azohlupheka ezodlala amathenda njengawe. Umshana. Uthakalale la endlini etshotshombeni. Awuclean. Awufaki intombi. Awenzi lutho nje ngena thina, phila thina. akubaki Ngeke, intombi ngeke, ngeke. akubaki intombi Hayi, Angifaki impela intombi. uhlezi la. Shuthi uthanda thina. chabo angeke ngithande nini Mina nombonjo lento engiyenza ngine timing. Yabo. Ngine timing uyangazi ke nawe. Phela konje wena Yazi ukuthi unama timing kanti ufuna ukudla. Utshwala nyanya. Konje undimo phela nasesikoleni ngiyakwazi. Ngakufunda lapha ngisukhohliwe. Awuthini sasizamela ukwazi amagama ambalwa nyanya sayidlulele. Impilo yami ikhimi mnganami eish. Ebengilo nginotice. Hayi bo malume, akulona ngisho lami leli. No. Leli leli. No mshana, hayi manje. No, uyazi mshana. Eh. Usuqala impahla zami. Mshana. Hayi ngeke malume ngeke. Wow wow. Man man man. Usuqala impahla zami ke manje emva kwento angithembisa. Mana mshana man. Hayi kahle malume ngeke. Mana. Uyazi umshana. Okay sengimileke sengimileke. Awumeli uhleli phansi. Yini bohlaba? Yini? Nifunani la? Hey, kahle wena uphuma kimi. Phuma nefuna mshana nathi sifuna mshana. Phuma ke makusile umlungu wakho. Phuma nje ke phuma. Umuntu impilo buka nje ngidajule naye iblue. Ngathi uthi impilo le. Banayo. Lento ngihlezi ngikhuza ngayo nje. Hawu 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 hawu. Thandeka mama. Wena ngiyabona baba. Hawu mama Thandeka. Ngakusiza baba. Hawu Thandeka. Mama yimi nje lona. Wena ubani? Unyakanyaka wakho nje lona mama, usangibonini? Inyakanyaka nje lena. Hawu! Hehe. Hawu bengasaboni nokuthi wena mina. Yazi bengingaboni. Usuwaba nje inyakanyaka. Hawu mama mana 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 Thandeka. Uqonda ukuthina lento esho yini? Ngiyamangala phela mina ngibona nje ixhege liqhamuka lapha ya elingimemeza memeza igama lami ukuthi uba yena. Kanti wena hawu hawu ngeke. Ixhege yini seng Unjani ma unjani ngathi awusagezi nokugeza nje nyakanyaka usageza kodwa. Usale mina mele ngisane nezintombi zakho. Kodwa waqabula unombonjolo nje, waqabula unombonjolo kuzothini mina? Ngisanganela mina ngangizamenza nomngane wakho ngasile. Hayi, ungasho phela ukuthi asile. Akasile vele, hayi akasile, akasile. Yini wakwenzana nombonjolo? Hayi. Hayi bo. Na hayi bo yeke lingane. Ubani ingane wena? Hey, kubulale lokhu. Kubulale kanti kuyahlala. Yabona mdemuthi. Yabona. Yabona mdemuthi. Yabona. Umshana. Umshana. Yabona ungenaphi wena? Ngoba ngikhuluma mina ngizwana ngizwana ukusemshana wena ungenaphi? Ngibona phela uma usuzobulala ingane phela mina. Ngibula ukuthini? Ubani ingane wena? Ubani ingane wena? Kudinga ukubulawa lokho. Eh. Ah eh. Yabona mdemuthi. Buk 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 buk. Yes buk buk buk. Buka buka sekufana nesicathulo. Lalela. Oh nawe lalela. Wena. Lalela lalela. Wena wena uqale hey wena hey. Mana malume. Uzokhuluma indaba zale muzi lo ungenaphi indaba zizona. Cha mina Ungenaphi? bengidlula mase Udlula malume lokhu. Eh man hey. Ngibona niyalwa phela mina manje mina bengidlula. Wena ungena ukuthini? Cha mina ngibona uma usuzobulala ingane manje ngiyayidlulela. Ngibula ukuthini? Ubulale malume lokhu ungibiza ngengane bulala. Wena wena awume wena. Man. Awume wena. Man. Yazi awume wena. Uqale into eyenzakalayo manje bengafuni ibone omakhelwane. Ibone wonke abantu abadlulayo la eceleni la eceleni senzani lena. Ukuthi manje Kanti senza into enhle nima ngabe inhle uyajabulela lento eyenzakalayo. Kanti yini leniba? Hey wena ish. Ufuna ukuqala Cha manje nangu umshana izolo kahle umshana ubethe angifike mase kukhona malume wakhe. Mina Hayi wena phela ukuthi angifike mase kukhona malume wakhe. Ufike uzowenzani ufike? Hayi manje ukuyosebenza. Uyosebenza? Yini uqasha abantwana? Wena kusiwo lo mfana wajaha abantu bakho. Bano wo wozelani wozelani wozelani. Hayi wozelani. Man man man. Wena man man. Ikahle kahle man awusho kahle kahle. Ngoba ubani okutshela ukuthi nginamathanda mina ngiyasebenzisa ukubona abantu engikhipha amathuba omsebenzi. Ngasho nje ukuthi ngangithunyelwe lo sisi lo onengane lesingayazi. Uthembi? Eh. Mana okay ngiyakuzwa uthunywe uthembi. Ukuthi ke ke yonke into ngoba kwenzeka kanje injengamanje yabo uThembi akekho. uThembi angithi yena malume uyena mina usithembi wayenza. Akusona isipay lesi. Yini isipay? Kubulale lokho. Akuswele umuntu wakho oyikweletu lo. Ikweletu. Oh. Manje manje wo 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 wo. Anginazi ikweletu. Ngiyamsola lo mfana lo. Isipay ikweletu. Lo mfana lona lo wafika wasibhalela kabukabu lo akathumanga lo mfana. Manje ngithola wena. Eh. Ngisola ukuthi uye lo wathuma lo mfana lo. Uyakubhedisa lo mfana ukhuluma ngey'pani ney'kweleti. Indaba kaThembi ayikho. Lo mfana lo ngathi uthunywe lo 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 kubani? Ubani? Leli rasta leli lalikubamba la. Lifuna uBaby Jazz. Awustike lapho. Man, wo wo wo. Man, aya ngize ngikhuluma. Ayikho. Man. Ubulale, ubulale. Man! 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 Ubulale malume lo, ubulale. Ubulale lo, ubulale. Wemtshana, yabona lo, ubulale. Man, yabona lo. Umuntu wemtshayi. Ubulale. Amaphoyisa, amaphoyisa. Ubulale lo. Yebo, yebo. Cha uJazz wangithuma uJazz. Mshilo uyabona ke. uJazz lo. uJazz lo. Cha mama. Mani usuqedile uJazz. Wayefuna ngibe yindlebe zakhe la ethombeni. Yabo wena man. Man. Wothe la. Ngene ngena. Wena. Bana malume. Yebo. Sak. Sendani manje malume. Lalela. Mama. Yebo, yebo. Yebo. Akakidnap wena ngena la mntokuzana ngisakulokusa ngisakunomponjolo yazi into engizoyenza ngifundiswa ukuqeda ngalo lokhu irasta lakho lokusebitsha wena wena yebo wena lo engaphumi Thuma phela uyosengisinde engaphumi lo Ngiyasha la engaphumi lo mshana Thuma usela Hayibo Wenyakanyaka wena niloyi. Sobe ngizwe. Ngathi ngazi impela. Wenyakanyaka. Usuhlala lapha yini kanti? Nyakanyaka. Cha mama, mama, angihlali la bengizobheka inkukhu zami mina mama, angihlali la. Hayi bo malume yimi mina inkukhu. Cha mama, mama, mama. Angizophumelani. Cha ngizobona phela lo muntu owenza ngenkukhu. Unengane? Uhlala nengane la. Hawu ya, akusiyona mama, akusingane yami le. Akusingane umshana wami lo uzongitshela ukuthi mina nobabili ngihlala lapha. Cha besisolo siyakhanda la siyakhanda sorry no ubani lo malume sorry no la. Ngikudla ngale mali. Cha manje ngizokhuluma mina noma ngichaza ukuthi uyihambele lutho. Uyothe ngikudla mina ngale mali le. Hamba kuyokhuluma naye. He manje waziwana amandla bo. Hayi hamba no. Waziwana amandla ukuthi awukho lotho. Beka phansi imali. Beka phansi imali. Hayi lotho. Awukho lotho. Angenza uright. Phuma uhambe uyomchazela uma ngiyangichaza loyo futhi uzomchazela. Uzobuya kimi nestory esibambekayo ukuthi usumchazelile. Awungithinta la, awungithinta la. Ngeke. Awungithinta la konke engifuna ukuyibona. Angibathinta abantu abadala ngiyahlonipha kodwa ngilambile. Imali yokudla le. Hamba utshela umama uyangichaza loyo ukuthi uzokhuluma naye. Lalela ke, lalela ke, yazenze njani? Hamba ukhuluma naye. Thatha lama breakfast. Hey man, thatha lama breakfast. Ngizowaphosa la endlini ngisumakhenika phela mina uthe ngisawufunda. Ngizowaphosa la endlini. Ha. Ha. Hamba wena uye la. Ha. Ha! Man, hey wena. Hamba uye la othe uyakhona. Kodwa le mali le ngizothenga. Shushu uyangiphuca. Uzobuya udle. Uyangiphuca. Lo angikuphuce. Wenzani? Ngenza into eright. Ibeke phansi. Ukuthi ubuye udle nawe. Ibeke phansi. Ngo man man hey hey. Utshwala singadli. Lalela ngizokunika ishirt lakhe yazo. Lutho. Hayi ngamane ulibeke. Hayi kulungile. Ngizokunika ishirt lakho. Kodwa imali ngeke ungakwenza nje. Lalela ke, lalela ungizwe kahle. Yabo ngizokunika ishirt lakho. Ngicela ungibeze imali yami la phansi. Lutho. Ngifuna ukubona uzokwenzani. Bengilale ngingadlile mina ngenxa yokuthi wena Mani ukuthi kunjani? Yabo hambana nangu nombonjolo. Baba mama uyangichaza ngiyazi. Unombonjolo ungitholele umsebenzi yabo nombonjolo. Ngoba ngithola umsebenzi lapha emkhathini sengizokhona ukuthi Anginendaba mina nomsebenzi wakho kade kwasuyithola amagceke kuhawu wakho onke lawa udla utshwala nje. Udla utshwala nje, utshwala usuwazi wanuka amavovo. Mama ngichaza. Umama uyangichaza. Hayi kumama ngichaza ngakhona kodwa khona lo sisi nje lo uthini? Oh. Lona ingane singayazi nje. Lo lo wayekhotshokotsho wabethi. Yena impela. Indaba. Uye indoda yakhe. Lo muntu uye. Uyena Uthalo yini khotshokotsho. Mama wena waziwa namakutshukutshu asezakuthola. Cha usisi lo onengane esingayazi. Okay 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 ku right okay. Into zami ngena endlini. Ukubushilo Ngena endlini ngizokuchazela ukuthi kwenzakalani ngena endlini. Kulungile kulungile. Yes sir. Yazona yonke into. Inkukhu yami Chiphisa iphumelani? bengingenqaba ukuba inkukhu mina. Ubuzokwenza uzigwegwegwe lapha phakathi ubuzokwenza njani? Bengizokwenza noma yini. Hayi, ngena lana. Ngoba ngikwazi ke uphuma yaphi ungakhulunywa naye. Bengingaba nayo inja mina. Akhulunywe naye. Mshana wakho. Hamba. Hamba ngiyeza. Angiyeza lapha. Manje ngiyeza. Ngiyeza. Woza wena. Ngiyeza. Hey, woza. Hamba wena. Ngiyeza uma ngichaza. Njengamanje ngiyahamba ngivalele ngikhona. Sizwana? Oh, uyayithatha. Njengamanje. Vala, ithatha uyibhala. Phuma. Phuma. Hayi hayi. Phuma. Hayi. Wena ukuthi uyisikole wena uthanda ukungisinda uthanda ukungisinda man sokhuluma sokhuluma nolokuza noma sokhuluma sokhuluma noma ngichaza wakho Mshana wakho phuma lapha. Khiphe ngaphandle. Mshana waza. Mshana wakho phuma man. Mtshele nje uyangidimaza. Mshana wakho phuma. Uyangidimaza. Hayi malume. Phuma man. Wena ngisilapha. Phuma. Akavele ucingweni ngaphandle. Phuma man. Lapha wena uzogqoka. Hey phuma man. Man hey. Man man. Man man. Konke engifuna ukuyibona wo yabo konke engifuna ukuyibona ukuthi uzolala lapha. Okay, vala. Yabo ngitshela eyodwa. Ukubona phela malume. Mana ngapha, mana ngikuvalele la uzobona. Nanku ukhiye wakho ke. Hamba nawo ke. Ufanele iphenti. Oh, hamba. Lalela ke. Ngizoyenza iplan hamba. Mana, hey. Hamba malume. Hamba. Sengikhiyelile ngithi. Yazini ngizokhuluma isiNgisi and then mangikhuluma isiNgisi kuwena kuzoba inkinga. Hamba hamba hamba. Hayi. Aze kufune ngithole intombi manje le ndaba Intombi intombi angisakhulumi nawe, angisakhulumi nawe. Angikhulumi nawe. Angisakhulumi nawe. Yazi ngizokutshela into eyodwa. Ilalele. Indlala iyangi. Hey hey baba. Ingizwe ngisho into eyodwa ngithi fuck off. All right. All right. Cha. Yini nje engingayithola ngo-20 rand umalume nje fokha kangaka. Hey ngiyakuzwa. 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 Hamba malume. Ngiyakuzwa kodwa. Uzobona ukuthi kwenzenjani hamba. Ungangilandeli. Hamba malume. Ungangilandeli. Ngeke. Cha. Agriculture to the stone. Ile sakhe. Asamwa lokho ekhulumisa. Sihamba. Ngalokho umkhulumisa vele uyanyanyisa unjena. Ngingakho abantu kanjengayo singabafuni. Mntaka Asihambeni zeblonde wethu. Ngoba uyangavele. Lokugora le. Hey wena. Suka la namavesti amadala. Mntaka Yabo nje ngabe ngabe nje ini. Ah, usemlonde usemlonde. Hawu, yazi akaphathi usathana ukubona wakhe. Hawu, esheli babhemu. Seblonde. Hayi woza sukum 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 woza seblonde. Woza sukum sukum sukum. Suka. Cha. Angihleli njalo babhemu. Woza useblonde seblonde. Angihleli babhemu. Ngiphuma emhlanganweni lapha emkhandlwini. Angithi sihlale sihlale lokho esihlangana thina abantu abaseyikhundleni ezithe ukuphakama. Abantu abanemali